Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo njengokuba kunxusa uNkulunkulu wethu egameni likaJesu Kristu ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esekunikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni ngobufakazi bakho. Ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane esoyishiya njengamanje, ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintshumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele ukube ngabe lokhu okuzwayo ushunyayezwa khona, ufundiswa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasekugcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi, lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uJesu Kristu yena yedwa uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso ahamba ngayo ngokwembhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge ubaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje asiphe sona ukuba sikwazi ukuhlanganyela ezwini lakhe. Ake sigobise amakhanda. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo, umoya ogcwele ekhazimulisa isibani sezwe konembeza nasemdlinzweni yethu uJesu Kristu yena yedwa oyizwi likaNkulunkulu. Sheshisani bangcwele, sithatha amabhayibheli sihambisane endleleni yobungcwele yokuphila. Amen. Siyabingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ninamandla onke. Silokhu siyabona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye umbhabhadiso egameni likaJesu Kristu. Sibonga uNkulunkulu sivuka inyama esahlangene nomphefumulo. Kungekona ukuhlakanipha abaningi bebefisa, kepha-ke bese kushaya isikhathi sobizo lwabo ukuba bahlangane nenkosi bese banikwe isabelo sabo yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe, ngokuba abaphila impilo efunwa nguye baza kuye, abaphila impilo engafunwa nguye baya phansi kwalasha. uJesu osithandile weza phakathi kwethu, wazofa
ukuze aphinde futhi athathe uthi ngiyakwedlala ngikulande ngibeke phansi ukuphila kwami khona ngizophinde ngikuthathe ngiyafa ukuze ngivuke. Ubani ongasho njalo? Ubani unamandla okusho njalo? Umtshela oyedwa ngaphandle kwaJesu othi ngiyafa ngiza kuvuka. Ngifuna nami ukuthi ngibe njalo ngelinye ilanga, ngithi mangifa ngivuswe nguye, ngoba phela sesiyovuswa nguye, ngeke sizivukele, yena wazivukela yena ngosuku lwesithathu ekufeni. Ethi mefika uzophilisa thina, asiphilise sizothola ukuphila. Ngoba siyaphila nje okwaphakade, sifuna ukuphila okuphakade. Uthi mina ngiyindlela, iqiniso nokuphila. Akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Akekho, glory to God, ozoza kuBaba ngaphandle kwami. Mina ngiyindlela. uJesu ilapho ekumele ngihambe khona, uyena kufanele ngihambe kuye. Methi-ke zalini kimi nonke enikhatheleyo nenisina, ngizakuniphumuza. Thathani ijoka lami ukuba lona lilula. Athi uIsaya kuyakuba khona indlela nomendo, and leyo ndlela kuthiwa indlela yakwangcwele. Nangoku uJesu esefike sethi-ke mina ngiyindlela neqiniso, kusho uJesu. Uyabuza phela naye uFilipi, sikhombise phela Nkosi ukuthi indlela, ayimini indlela. Obone mina ubona uBaba, mina noBaba sinto enjeke usihlukanise sinto eyodwa, sinje. So uma ufuna ukuphila, asike sikhulume ngomphefumulo okumele uphile. Umzimba ulandela umphefumulo. Kanjalo nomphefumulo wakho uma uthaka ulandela inyama yakho ebuthaka. Ingakho athi umbhali kwincwadi yaseGalatia, lezi zinto ezimbili ziyaphikisana. Inyama ilwa nomphefumulo, umphefumulo ulwa nenyama. Uma uphakathi kokungazi nokungazi, phakathi kokwazi nokungazi, usenkingeni ngokuba khona okufanele kwambuleke kodwa khona lokusithayo. Ukuze phela kwambuleke kufanele kube khona into esithileyo. NoJesu ujabulisa iheqo ukuze sikwazi ukuthi siye kuNkulunkulu direct ngegazi lakhe. Ukuba uthi umbhalo lapha kwincwadi yeGenesis, ngesikhathi uDavide ona uNkulunkulu wamsusa kuphi phambi kwakhe. Yayisho indaba ngithe ubami mina ngiyaxolisa. Into mayisekhanda ukhuluma lokho kusekhanda kepha uphuma okunye emlomeni. Ngiyaxolisa. So uAdamu lithi izwi la uNkulunkulu wamsusa phambi kwakhe esonile. Wamsusa kuphi? Phambi kwakhe. So akuzange kusaba khona inyama ekwazi ukuma phambi kukaNkulunkulu emva kokuba uAdamu esonile. Asikhulumi ngabantu, sikhuluma ngoNkulunkulu nomuntu. Lo budlelwane lobu bokuthi uAdamu akwazi ukuma phambi kaNkulunkulu kwaphela. Ingakho uAdamu athi bese edle isithelo ebekumele angasidli, wasehamba wayocasha ngoba wayesezibona ukuthi unqunu. iBhayibheli lonke liveza ukuthi ngoba unqunu wena utshela ukuthi ugqokile. Isono siyahlambalaza siveze unqunu. Wacasha. Mase fika uNkulunkulu ezwa ukhona bakhe uAdamu. Usiyafika uNkulunkulu uthi uAdamu kuphi? Uthi ngila Nkosi. Ngizwe izwi lakho. Ngacasha ngoba ngizibona ukuthi unqunu. uNkulunkulu utshela ngani ukuthi unqunu wena? Ngikudlile emthini engithe ungadli kona. Azange uAdamu washaya uNkulunkulu noma athi uNkulunkulu. Wadla emthini ekuthiwa ngawudla, okubusephumile phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ubudlelwane bakhe noNkulunkulu
So Adamu wakhishwa phambi kobuso bukaNkulunkulu eparadise. Eparadise ngiyafisa nami ukuba khona. uNkulunkulu ngisize ungipha amandla. Nayo indaba lenkomo. Seyafika uNkulunkulu siyaqalekisa. Usidlile ini lekuthe imali khona. Athi Adamu ngithi yini lo muntu wesifazane onginike ngeke. Uyena onginikile umuthi ngadla. uAdamu wonile ngenxa yomkakhe. Athi-ke uNkulunkulu-ke lo wesifazane yini lo yenzile? Athi-ke inyoka nje. Ingokhohlisile. Bese uNkulunkulu aqalekisa inyoka. Athi ngokuba wena uhamba ngesisu uzohlala ngesisu phansi impilo yakho yonke uzakudla uthule. Athi-ke owesifazane inzalo yakhe iyakuba isitha sakho bayogcoba ikhanda wena uyoshaya izithele. Thina simele ukugcoba balini ukuthi indaba yeBhayibheli ijulile. Akusonke isikhathi uNkulunkulu uyambula nabo babiziweyo. Uthi inzalo yomuntu wesifazane iyakugcoba ikhanda. Nawe uyakushaya izithende zomuntu. So manje le ndaba njengoba ikhuluma nje iqashe kanje kwepisobala ngoba abantu abaningi bayibona. Abanye basifezela ama-aphula. Abanye bathi ushaya inyoka ngempela lo eshaya emhlabeni le ihamba phansi ushaya usathane cha. Umoya nomubi kumele ukwazi ukunqoba. So ngakho-ke manje sethiwa usesusiwe ngithi uAdamu phambi kobuso bukaNkulunkulu. Ngifuna nje le nto sinamhlanje sinabele khona nawe ukuthi ubungaqondi. uNkulunkulu akusize akwenzele umusa ube nokuqonda ukuthi ithini indaba. Nangoba uNkulunkulu useqalekisa inyoka. Waza kowesifazane wathi wena uzozala kabuhlungu masuzala. Uphakathi kokufa nokuphila. Uma futhi usuzele ngobeletha abantwana omhlophe. Bese athi-ke nokulangazelelwa kwakho kuyakuba kumkhwenyana wakho. Athi-ke yona futhi indoda yakho umkhwenyana wakho uyabubusa phezu kwakho. Uyabusa phezu kwakho. Umkhwenyana wakho ungaphezu kwakho. Ngokuba uyena omdala nawe umkhwenyana wakho. Futhi uyena owadala oqala wanikwa umthetho umkhwenyana wakho. So umthetho waziwa umkhwenyana wakho. Usho uNkulunkulu. Bese emva kwalokho eze umkhwenyana ngoba wena wenzeka nje. Lo mhlabathi lo uzokutshala ukhiphela amakhakhasi nameva. Athi-ke uzakudla izithukuthuku zomjuluko wakho noma uzakudla isinkwa ngemjuluko wakho noma ngezithukuthuku zakho. So manje ukusebenza kwendoda kuyajuluka indoda. Yasebenza indoda iyajuluka manje izodla imisebenzi ngoba seyisebenza yabona wayinakekela ingadi manje kuthiwa sewuyasebenza. Juluka indoda idle. Bese athi-ke ngoba futhi inhlabathi phinda phansi enhlabathini. Lo muntu uzofa manje. Inhlabathi uzophinda enhlabathini. Isuke indaba. Bese ithi uNkulunkulu wayesebasusa-ke phambi kwakhe kuphi eparadise. Wabakhela izikhumba wabasusa phambi kwakhe wabayisa le abayisa khona. Bakhiphe ensimini yase-Edeni. Wabakhipha wababeka ngaphandle wasekuthi lapho-ke abahlale khona. Sebesukile phambi kwakhe iparadise abasayazi. uJehova uNkulunkulu wathi bheka uAdamu usenjengomunye wethu. Nayo indaba le khona. Ngithe mina-ke umuntu akakwazi ukuma phambi kaNkulunkulu. Umuntu ufanele ukunqoba ukufa umuntu. So manje uthi-ke uNkulunkulu ngokuqonda uAdamu usefana nomunye wethu. Usekhuluma ngokuNkulunkulu nezingilosi anazo. uNkulunkulu ngaphambi kokuba phela kube khona abantu emhlabeni kukhona izingilosi azidalile ezulwini. Lezo nto lezo kamoya zisebenza ngale ndlela uNkulunkulu afuna ngayo. Lapho kuthiwa khona uMikhayela oGabriel. Ezo nto lezo. So manje usethi-ke ngokuba uAdamu usefana nomunye wethu ngokuba noSathane naye uyingilosi ephuma ezulwini. So ngiyakutshela ukuthi-ke ezulwini bese nomkhosi wakhona. Ngakho-ke kuthiwa usethi uNkulunkulu ngoba uAdamu usefana nomunye wethu useyakwazi ukwahlukanisa
okuhle nokubi, useyakwazi ukwahlukanisa. okuhle nokubi. So isono sisekutheni wena sokwazi ukwahlukanisa. Yabona isono sele kuphela ekutheni usuyakwazi ukwahlukanisa. Ngokuba uma ungakhethi ukulunga ukhetha isono. Ngapha ngesikhathi uAdamu ephila ngezwi likaNkulunkulu, bese uNkulunkulu ungathinti laphaya, ungathinti laphaya, ungathinta laphaya. Uthinte konke lokho kepha lokho lokho ungakuthinti. Wayengazi ukuthi izokwenzakalani uma ekuthinta. Kepha waphila engakuthinti isikhathi esithize. Kwaze kwafika uSathane kumkakhe wamnyenyezela ukuba athinte lethu khona abangathinti khona. Ngokuthinta kuka-Eva kwaqale kwavaleleka yena u-Eva. Waqala wabona ukungcola. Wangafuni ukubona ukungcola yedwa. Wanika no-Adamu ukuthi naye u-Adamu abone lento aseyibonile bobabili basebegaxela. Kepha ngenxa yokuthi wena unekumyalelo oqala wavunyelwa umzokhohliswa umuntu oqhamuke ngamuva. Nawe unecala. Akuhlongo ukuthi hayi ngoba unkosikazi wakho okwenzisela ukuthi right yena siyamgwaqa noba u2 nenze isono. uNkulunkulu-ke wayesehlukanisa. Sesiyakwazi ukwahlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Isizathu sokule emhlabeni umuntu abe nabazali ngoba kufanele bamtshele into ekumele ayenze. Uma engayenzi lo nto ukhetha lokhu okufunwa uyena ongamsana lokho okufunwa abazali useyona lo. Uma esekwenzile ongafuna abazali useyakwazi ukufuna abazali, useyakwazi ukufuna uyena. Usefana nomunye wabazali abamfundisile ukuba ubengazi lutho ngaphambi kokuba aze atshelwe ukuthi ungakwenzi ukuthi yenza ukuthi. Kepha ukuba kungekho umthetho ngabe asikho isono. Ezindaba ukuba usho njalo uMpostoli Pawulo uthi ngenxa yomthetho kukhona isono. Ukuba ungekho umthetho othi ungathinti la ngabe asikho isono, ngabe sonke siphila mahhala. Ngapha uNkulunkulu wazi ukuthi umuntu usengcupheni yokuba alandele imimoya ezomthukisa. Uthi ungabulali, ungaphingi, ungafakazi izindabeni zamanga. Hlonipha izolo nyoko. Thanda uNkulunkulu inhliziyo yakho yonke. Uthanda umakhelwane wakho nje ukuzithanda. Lezi zinto lezi zisobala izinto esifuna ukuzenza. Siyafuna untshontsho, siyafuna uqamba amanga, siyafuna ukuhlaba, siyafuna ukubulala, siyafuna ukuzona. Inyama ifuna lapho kodwa uNkulunkulu ukubeke la emgceni. Nanje so manje na-ke wamkhipha-ke uNkulunkulu uAdamu wayesebeka inkemba ephenduka nhlangothi zombili nomlilo evutha umlilo. Ngale kwayo wayesebeka umuthi wokuphila. La khona umuthi wokuphila ebekade ephila phakathi kwawo uAdamu wakhishwa phakathi kwawo umuthi wokuphila wabekwa ngale. Kwasethiwa uma ngase akwazi ukulula isandla athathe emthini wokuphila adle aphile. Ukuphila ukuphakade okufunakala kuthina. Umuntu-ke angakwazi ukunqoba ukufa. Kepha ngoba isono sesimshaya uAdamu akasakwazi ukuma phambi koNkulunkulu, akasakwazi ukulula isandla athathe ekuphileni. Ingakho afa eno-930 years uAdamu wafa. Azange akwazi ukuqeda usuku noNkulunkulu 1000 years. Azange akwazi ukuqeda usuku noNkulunkulu. Kwasekusondele kancane kusele 70 years. Kepha kwaba nzima ukuthi aqede usuku noNkulunkulu ngoba iminyaka eyinkulungwane iyefana nosuku olulodwa kuNkulunkulu. Ukuba usuku olulodwa kuNkulunkulu lufana neminyaka eyinkulungwane. Ngakho-ke uAdamu azange akwazi ukuza kuNkulunkulu. So ngithi-ke ilizwi-ke kwasekubhekwa ezulwini kwabhekwa emhlabeni akatholakalanga owengakwazi ukuvula incwadi yokuphila. Yini incwadi yokuphila? Incwadi yokuphila bekuwumuntu obuJesu obekumele eze phakathi kwabantu. Uyena umuntu oyincwadi yokuphila. Kanjani na? Ngoba uJesu uyena
ozofundisa abantu ukuphila okuphakade uJesu. Ufundisa abantu ini ukuphila okuphakade uJesu. So uyena wathatha incwadi weza wazowevula phakathi kwethu njengoba efike ezofundisa. Uvula umlomo akhuluma izinto ngemfanekiso ezikhulunywe ngabaprofethi ukuthi uyofika zenze asukumise izishosha avula abantu abayizimungulu imilomo avula abantu abayizimpumputha amehlo alapha abantu abanoxhobo agwalise umthetho nabaprofethi bese ngokoloko esephilile wafundisa-ke ukuba usefundisa ngani ngokuphila okuphakade lokhu thina sithiyakufunda ukuphila kunjani okuphakade akutholakali komunye umuntu noma yiphi inkolo tholakala kuJesu kuphela. uJesu akayona inkolo yamaJuda izwi vele lanikwa umJuda noma umHebheru nesizwe sakhethwa sabo kepha bona abazizwe obekholwa nabo uNkulunkulu azange zabanqabe wayebathatha ngoba wayefuna abantu bazomkhonza ngeenhliziyo. Ingakho bese efuna ukuzibonakalisa kulabapostoli besebenza izenzo besethumela uPetro endlini kaCornelius athi-ke hamba uye kulapha endaweni kanje labantu bazofika unganqabi. Bese fika lapha isethi uyababuza ukuthi yini-ke ningibizela yona phela avumelekile ukuthi umJuda ahlangane nabezizwe bese bachaze bese emva kwalokho aqonde ukuthi uNkulunkulu akakhethi ubuso babantu. Lapho kuloso sizwe uma kukhona umuntu onenhliziyo ethanda uNkulunkulu uNkulunkulu uyamamukela. Wayeseqala evula umlomo wakhe wafaka uJesu. Wathi esaphakathi nendawo wafakela uJesu wayesewehla umoya oyingcwele. Haleluya. Wayesewafaka umoya oyingcwele. Wasebeqala labo bakhuluma ngezilimi babathuma abantu kuphethe ukuthi hayibo kwenzakala. Wasebona ukuthi hayibonayo lento lesenzakalele nathi lapha ngosuku lwePentecost uNkulunkulu uyayenza nabo bezizwe naku phela manje behlele umoya oyingcwele. Lelo nje yezinto ngene umoya oyingcwele bese aqala uPetro athi lo phela umehlele umoya oyingcwele ubani ongavimba-ke manje namanzi kulabo ongena emanzini waphela sobani ukuthi uNkulunkulu nalabantu nabo benzele lento le asenzele yona uyenza kubantu bezizwe ngabani kaJesu ngokuba nesikhathi uMoses phela valekile isikhathi uMoses akazakwazi ukulobuza ngani wekhuluma ubuso noNkulunkulu kepha ungamboni uNkulunkulu nawe ekhuluma uNkulunkulu amuzwe njengoba mangathiwa uyakhuluma manje ngizwe kepha ungangiboni ngoba kusho ukuthi ngikumoya ngoba usho uNkulunkulu akekho bona uNkulunkulu aphile uthi abanye abantu ngizokhuluma nabo ngamaphupho nangemibono kepha uMoses inceku yami ngikhuluma naye umlomo nomlomo. Oh okay Moses uyambiza uNkulunkulu uhlose entabeni fika mfundisa bese ethathe itshe abhale kulona imiyalelo bese ebhalile imiyalelo uNkulunkulu bese emva kwalokho amehlisa uMoses umehlisa nombono manje umbonisa izinto zasezulwini uthi hamba kwathi tabernacle ufuna uyakhe kanje. Moses afika yakhe le-tabernacle afika afake ngale isihlalo somusa besafaka isihenqo lesihenqo lesi akekho ozongena ngale noma kanjani bonke bagcina ngaphambili yonke into abayenzayo inhlekelo yonke into bayenza ngaphambili ngale le bakhuluma isihlalo segolide isihlalo somusa akungeni muntu lapho-ke kungena bani umpriest omkhulu oyedwa futhi kanye ngonyaka ngokuba bona lento yetabernacle nokuhlanjwa kwezilwane isikhumbuzo kubona nothi ukuthi izono zabo ziyasulwa isono sihlezi kubani umuntu. So ngisho umpriest omkhulu befuna ukuya ngaleso sikhathi esibekiwe sonyaka fanele ahlabe isilwane ukuba igazi lakhe naye funeke acele indlela yokungena ngegazi lesilwane angene kanye ngonyaka ukuba yini naye uyasolakala akekho kwazi ukuma phambi kaNkulunkulu akekho ngenxa ka-Adamu ngoba wamkhipha naye laphaya e-Edeni ngenxa yokuthi wayesengcolile naye ngesono. Ngakho-ke uMoses le tabernacle le iloke imele lekho ukuthi efunile kunje
kunendawo lapho khona ngeke nize khona ngegazi lenu igazi lesilwane leli anikwazi ukuza kumina nimanje lapho kepha anikwazi ukuza kumina kuzokona yedwa nakhona kanye ngonyaka futhi unyaka nonyaka njalo kuyokhunjuza ukuthi nina nesono njalo kuthiwa lemkhosi nina nesono so lento leyo imhlatshelo ehlane hayi ngoba yenziwa ukuthi mhlawumbe bajabulisa uNkulunkulu no yenzelwe thina ukuthi lento esono ingasuka ukuthi singeqala phambi kaNkulunkulu and sifanele ukuza kena kepha ngeke size kena ngegazi lethu ukuba thina sizo iBhayibheli ke lithi ke uJesu wayesake emhlabeni kepha lokho uKristu esefikile engumpriest omkhulu useza ke manje sekuza ungqoko umpriest manje indwangu lemivalile njengoba le kamoya imfanekiso lo kuMoses ukuthi la ngale wona indwangu kufanele ufunde ukuthi awukwazi ukuya ngale ngoba ngale khona impresence njengoba khona ukhona kaNkulunkulu so ukuza kwakho kwena ngeke uzuze ukuba ukho ngcwele yabona ukuthi abantu bakwenza wabakhetha bathi bangcwele kepha bengaphelele ukuba yini umoya ongcwele ongekho kubona so manje abakwazi ukuza uNkulunkulu bengekho ngcwele yebo ubakhethile bahlukanisela yena ukuba afundise indlela zakhe kepha baphelele ezidaba so manje uJesu befika emhlabeni uyaphila phakathi kwabantu wenza zonke lezibonakaliso bese vakala kwabafundise into ebalulekile kakhulu uJesu ayafuna ukuyifakazela ukufundisa abantu ukuthi amandla kaNkulunkulu uma unawo ukwazi ukunqoba impi ukuba impi akuyona yenyama wena ubheke impi yenyama bayilwa akhona into yamfaka ezulwini impi yenyama yale emhlabeni sesigila nempi kamoya lempi lekamoya eqala lapha ku-Eva ngokwajama zakaza akhohlisa uSathane wayedidisa umfazi wakhe uAdamu uSathane wanqoba umfazi kaAdamu so impi yaqala lapho ke yokuyisa umuntu ewiswa uSathane phambi kaNkulunkulu ngesikhathi uSathane efika phambi kwaEva emfaka umoya ukuthi one phambi kaNkulunkulu so manje wasibambene nempi yenyama negazi sithi inyama negazi siba nemimoya yemphakamo esabuza ukhumeza imimoya engafuni ukuthi thina silalele uNkulunkulu kufanele sishuthe down siwise nezingqaba zakhona sigobise ngokuthi silalele izwi likaNkulunkulu elipheleleyo glory to God so le moya le ayiphumuli nayo umoya wenkani yofaka umoya womoni yofaka umoya wemphakamo yofaka lokhu kudisha zonke izinto ngoba yini ifuna ukuthi wena ungalaleli awusindiswa ngoba naku special noma mhlambe khona into oyigugu ngayo uNkulunkulu usindiswa ngokuthola umusa so manje ke uJesu bese bemmangalela bemthatha bemusa esiphambanweni athi uMathewu lapho esiphambanweni wayesekhala kakhulu eselenga esekhala esethi Eli lama sabachthani okungukuthi baba wami ungijiyela lina ukhala inyama sekuphuma umoya akhala uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu akakhala sekhala inyama dehlezi kuyona so kule nyama le isibekelwe ukuthi lapha ya esiphambanweni bonke abantu babona ukuthi yafa ngithi so nakho ke seyilenga esiphambanweni yathi meqedwe ukusho njalo yamemeza kakhulu wayesevakala ngoba phuma umoya umoya lo moya ubuJesu ephila yakutshela nje yabona ukugqoka impahla ingakaza impahla ngoba wena uyigqokile bothatha impahla uyibeka lapha yonke embedeni izozithulela nje ngoba yini ayikwazi ukuphila impahla ingagqokiwe ngeke uthi kuyingubo noma kuyibhluwe lihleli lapha ya uthi laze lakufanele ngingagqokile kufanele ngithathe ingubo ngiyigqoke ubone ukuthi hayi cha iyakufanele le jacket oyigqokile ngoba sengiyigqokile kepha behleli lapha ya ngisho kanjani into yangifanele ngegqoka so ukuze bonakale uNkulunkulu uJesu kufanele uJesu aphile ngomoya owukuyena so abantu abakholwayo
imisebenzi kaJesu mithi uJesu enza ukuthi baphume lezi inhlanzi ezingaka athi-ke thatha udaka abhica emehlweni kuvuleka amehlo athi-ke sukuma ususendisiwe asukuma umuntu aphile lo muntu lowo ubone amandla kaNkulunkulu so bayabona uJesu ukuthi cha ufanele uNkulunkulu ingakho bethi inkosi kuyena ngokuba uyaphila uNkulunkulu ubali kuJesu meseke esephuma uNkulunkulu kulo mzimba aje kubona uyafa umzimba esiphambanweni bese uphuma umphefumulo khona phansi esihogweni uyaphansi ngoba fileyo uthothela phi lokho kubhalwe phansi eBhayibhelini incwadi yokuqala kaPetro sahluko 3 sukela kuverse 18 izindoba noJesu weza laphakathi kwethu wahlushwa waze wafela esiphambanweni waphuma umphefumulo waphansi entilongweni isihogo phela ngokuba naye uKristu wahlupheka kwaba kanye ngezono wahlupheka kwaba kanye ngenxa yesono olungileyo ngenxa umuntu ongenacala lalela umuntu ongenacala akakaze one uJesu kuNkulunkulu engizomthini kwanti ngifuna understand le nyama le uNkulunkulu ayisebenzisa ayizange zibe nenkani njengoba uAdam waba nenkani ngithe namhlanje uNkulunkulu ufuna ukwenzela umusa uqonde imfihlakalo uJesu akafani nami nawe nenkani wena ngakho ungafuni ukukholwa ukuthi uNkulunkulu uyathanda ingakho ungafuni ukukholwa ukuthi uJesu wafela thina kusho ukuthi wafela thina nangu uNkulunkulu udala umuntu ngamandla akhe umuntu wesilisa esibelethweni somuntu wesifazane azalwe lo muntu lo akuzalwanga uNkulunkulu kwazalwa indodana kaNkulunkulu anjalile ngamandla akhe yakhula eyisibekela ukuthi le nyama ngifuna ukuyisebenzisa ebunaneni bakhe uJesu azakhule angene umoya ngcwele wangena uNkulunkulu uJesu esemdala eno-30 years so lapho seno-30 years uJesu wamngena umoya ngcwele thebe simngenile umoya ngcwele useyasebenza umsebenza azanqabe ukusetshenziswa uNkulunkulu azanqabe ukumangalelwa afele isono angasenzanga ufela izono lento ufela izono kusho ukuthi umangalelwe ngento angazange ayenze ngokungayena ulalele uNkulunkulu kwazi kwaba sekufeli azange futhi azaziphakamise ngalokho kepha uNkulunkulu wamphakamisa ukulalela kwakhe ngithi mina nawe sinesono sinecala phambi kaNkulunkulu asikwazi ukuma phambi kaNkulunkulu ngenxa yenkani esenhlizweni yakho uyayazi inhliziyo yakho ithi njengamanje uyasazi isono sakho esikwenziwe namahloni bekhulunywa ngezinto eziphathelene nokuba nesono phambi kaNkulunkulu ngabe unenzondo ngabe uthetheleli ngabe unamanga ngabe uyafeba ngabe uyabulala ngabe uyisiphingi ngabe umthakathi ngabe uyisidakwa ngabe uyisitabane lozo zinto zikwenza ukuthi ungakwazi ukuma phambi kaNkulunkulu usele kwenza ukuthi ungakwazi ukuma phambi kaNkulunkulu so uJesu lezinto zitholakalanga kuyena bammangalela ngamanga kepha uJesu azange azatholakala engecala ingakho wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo so uma esaya kunemphefumulo eboshiwe imphefumulo le engazange izilalele ngesikhathi sikaNoah abantu babegcwele udlame abantu babegcwele umoya wokukhonza izithombe uJesu wayabona ebafakazela ukuthi uNoah wayeshulwe yimina abakade bengalaleli lapho ukubekezela kukaNkulunkulu kubalindele ezinsukwini zikaNoah uNkulunkulu wathi uNoah ukuba hamba utshela abantu baphenduke bayeke nendlela abaphila ngayo uNkulunkulu azange bamlalele uNoah wayethi uyomani uNkulunkulu azange bamlalele uNkulunkulu wabekezela uNkulunkulu 120 years uNoah wayakha umkhumbi iminyaka ewu5 lo ayewakha umkhumbi wawakha iminyaka ewu5 kepha banike isikhathi esingango 120 years noma namanje sisanikwe isikhathi njengoba nami ngishumayela yini ngitshela abantu mabaphenduke
vele akubona bonke abantu abazokwamukela ukuthi-ke baphenduke cha. Lokho nje ngiyakwazi. Uma bengaphendukanga ngesikhathi sikaNowa, abantu bonke emhlabeni kwasindiswa abantu abawu-8. Ngenxa nje kaNowa kwasindiswa abantu abawu-8. Okuwukuthi namhlanje siyaphila ngenxa labo bantu labo abawu-8. Ngaphansi kwenzalo kaNowa, uShem, uHam noJafet siphila nje kumusa wakhe uNkulunkulu ngabo. Ebekezelela abantu abangaki ukuthi-ke baphenduka bazange balalele. Kepha uNkulunkulu esethumela uJesu emhlabeni, kwathi sekuphuma umoya esiphambanweni, wayesehamba uJesu. Wahamba wayoshumayeza labantu labo bangalalelanga. Ngalesikhathi babashiwe yonke imphefumulo ekaNkulunkulu. Uyena othatha isinqumo ngomphefumulo wakhe ukuthi wena isabelo sakho sikhulu. So baningi abantu abasejele, ijele lasesihogweni. Wabashumayeza ngokuba yini? Wefuna ukuthi bacacele ukuthi lana nje le enkhona nikhona ngenxa yokungalaleli kwenu. Ezindaba. Kepha uthi labo abathunjiweyo wabathatha wabenza abathunjiweyo bakhe. Abathunjiwe ababenethuba lokuthi baphuluke wabathatha wabenza bakhe. Sekhulunywa nalaba manje abaphilayo ngalesikhathi. Nalabo abakholwa uJesu athi abanye wabenza abapostoli, abanye wabenza abaprofeti, abanye wabenza abavangeli, abanye wabenza abafundisi, abanye wabenza abelusi. Kepha abaphiwanga bonke izinto ezifanayo. Wabana lowo nalowo umuntu ngesabelo sakhe. So uma uJesu sephuma-ke seyoshumayela laphaya, useyabuya emva kwalokho ngosuku lwesithathu. Bayombheka basamfika. Sebeyamangala ukuthi usholephi. Bese babuze, indaba nizofuna umuntu ophilayo kwabafileyo. Usevukile phela ethuneni. Sevukile. Ababonayo ukuthi ngamtshela ngathi-ke uma sevukile ngosuku lwesithathu siyohlangana kuphi eGalile. eGalile, eGalile, washo uJesu wathi sohlangana eGalile, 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 washo uJesu khona le eGalile. uJesu wayeshilo bazohlangana kuphi eGalile. Nangempela bahlangana eGalile. Jesu eGalile lesho khona sebehlangene wayelokhu efika phakathi kwabo iminyango ivaliwe. Akusafiki uJesu inyama. Sekhazimlisiwe uJesu akasena loba amaziko kwenyama. SekuJesu kwabantu kamoya. Ngikazimulo uthi befika kuvalwe iminyango noma windi afika qhamuke phakathi kwabo. Athi ukuthula makube kuningi. So ngaphambi kokuthi avuke ekufeni lithi iBhayibheli kwathi esephumile umoya ngoba ngisachaza indaba yokuphuma komoya wakhe. Waphuma umoya kuyena. Lithi iBhayibheli lapho kwincwadi kaMathewu sahluko 27 verse 51. 18 indaba. Beka-ke isiheko sethempeli sadabuka. Isiheko sethempeli mawubheka wena khuluma ngethempeli laseJerusalem. Sekhulunywa ngokukamoya. Isiheko sethempeli. Ngoba ngenxa Jesu ngokufa kwakhe bese efa kuvuleka indawo. Sekuyongena yena manje lapho thina besingakwazi ukungena khona. Kuyongena yena ngegazi lakhe. Wangena ngoba yini? Abanalo icala abafana noAdamu. Thina siyafana noAdamu thina. Sinenkani thina. Asifuni ukuzwa. Ngoba sesiyafana noNkulunkulu ngokuqonda ngoba sesiyakwazi ukwahlukanisa okubi nokuhle. Singabantwana bakhe usidalile ngomfanekiso wakhe wathi simfunze ngabe simfunzile yini uNkulunkulu cha. Sinenkani thina. Kepha uJesu lithi iBhayibheli wazithoba. Ithi incwadi yaseFilipi isahluko 2 verse 5 ekusukela ku verse 5. Ithi mawubekini lomqondo kuJesu. Owathi nesimo sokuNkulunkulu kepha zange yaza kubona kuyinto yokuphandwa. Ukufana noNkulunkulu nokulingana noNkulunkulu. Kepha wazidela. Ukuzidela kusho ukuthi lokhu uNkulunkulu akafuna ukujabulisa wena kulahle. Jesu walahla ubumnandi bempilo yakhe wajabulisa uNkulunkulu. Wazidela wangena ngaphansi kwesimo sokuba yinceku.
enziwe ngomfanekiso wabantu. Yenze loo nto leyo uNkulunkulu ufikile phakathi kwethu wahlala ngenxa kaJesu phakathi kwethu. Wathi efunyene njengomuntu ngesimo. Yes. Wazithobisa, Wazithobisa. Enzenjani? elalela. Ngithini mina wena? Ngifuna ungitshele ukuthi iBhayibheli awulizwe noma lento engisho awuyizwa. Awuyizwa ngayiphi icala. Noma uliphi uhlangothi ongaluzwa. iBhayibheli uNkulunkulu wayeza phakathi kwabantu ngoJesu. Wasithoba. Ela uJesu akaseleli yena ulalela umoya kuyena. Okutshelayo ukuthi yenza lokho uJesu uyakwenza. Hamba endaweni yokuthi uJesu uyakwenza. Yes Lord. So ngalo ndlela leyo isithi iBhayibheli wazithobisa, elalela kwaze kwaba sekufeni. uJesu wafela kuphi? Yebo ekufeni kwesiphambano. Ukufa kwakhe kwakumele kube abantu bonke ukuthi bawufakazi kukaMoni lefa. Efela kuphi? Esiphambanweni. Ngakho-ke uNkulunkulu wamphakamisa. Wafa abantu baphakamisa bona abantu. Bembulalela kuphi? Esiphambanweni. Kepha bethe baqeda kumsathane othi baqede uJesu enyameni. Kepha uNkulunkulu ngithi-ke angithi ngivula incwadi manje yaseFilipi lencwadi. Athi ngivula incwadi yaMathewu, ngivula incwadi yaGenesis, ngavula incwadi ya-Exodus. Ngikhuluma ngazange ngimtshele ukuthi akayeke. Kepha itshela incwadi yaseKolose 2 lapho kusukela kuverse 9 noma kuverse 8. Xoyani. Njengokuthi xoyani Funa kube khona abanithumbayo. Kube khona abantu, kunabantu abeze ngomoya wokuthi bazomfaka uJesu kepha bayamdukisa ngokuba bazomfaka izimfundiso ezizombopha. Yabona abantu bakaShembe baboshiwe. Yabona abantu baseBaromeni baboshiwe. Yabona abapostoli, ibandla labapostoli liboshiwe. Yabona iZayoni neziwasho njalo baboshiwe. Khona abaKristu ababoshiwe. Abantu abazibiza abaKristu. Ngokuhlakanipha nangenkosi. Yizona abantu abeze sengabenza noJesu kepha-ke benza nezimfundiso ezisetshenziswa uSathane. Benza sengazi ukuthi bazomsindisa. Benza ngezimfundiso zezwe nokuhlakanipha wasemhlabeni. Okuyise izinto ezingenomsebenzi. Ngiyakutshela mina ngithi kuwe akuziphakamisi ngalutho kepha lento leyo iphakamele. Inamandla ngokuba uma uzoyisebenzisa ngobuchwepheshe izokusebenzela le emhlabeni kepha uNkulunkulu ngeke uzukwazi ukuba. Anginandaba lokuthi mina abantu bathini ngamandla abo. Nginandaba lezi. Ngokuba uma sesiqala sesixabana ngezi, ubona lapho ukuthi khona engahambi kahle. Khona into engahambi, khona iBhayibheli kufanele ukunashukane ukuze izobonakala ukuyena yena. Oqondile. Kusho iBhayibheli. So kungimangazi noma ungibona abantu bephuma amaqembu bephuma yamagatsha befuna ukuthi babe namabandla azoqanjwa ngamagama asemhlabeni. Bengafuni ukwenza izinto kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli-ke funa kube khona awonithumbayo. Ukuhlakanipha nangenkohliso. Nangenkohliso eyize. Njengokwemvelo yabantu. Njengokuthi thina abantu sinjalo vele siyayithanda into ezojabulisa inyama. Njengezifundiso zokucathula kwezwe. Ngokuba beza ngazo izimfundiso zokucathula kwezwe. Kungenje ngokukaKristu. Ngoba uJesu Kristu engafundisi. Bona abafundisi babo abafundisi ngokufuna uJesu. Ukuba uma uzokwenza into uyifundisa abantu ebandleni bese ngithi mina iBhayibhelini bese uthi hayi cha uNkulunkulu uvezela yona. Why ngihambisani nezinto ezibhalwe abapostoli abaprofeti? Why isambulo esiphambene? Unemfundiso waSathane. Imfundiso wakho leyo. Ungaze futhi uzungibheke kabi lokungihlafunela imhlahla anginadawa naloko. Kuba yini? Nina nithanda ukufundisa abantu izinto ezifundwa yini ngoba yini? Nifuna ukuthi abantu balandele izinkanuko zenu. Nokusebenzisa igama likaJesu Kristu njengesivile sokuthi nikwazi ukufeza ukukhohlakala kwenu. Nizikhohlakala nina. Zikhohlakala ezizoze uSathane. Kubeka. Ngokuba kuhlaba kuye. Ngokuba kuJesu kuphelele konke. kuJesu kuphelele konke ukuphila komuntu. Ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. So uma ufuna ukuphila wena kufanele uzwe uJesu kuphela. Ungibeke eceleni. Izwa uJesu ukuba konke kuphelele kuyena. Amen. UbuNkulunkulu bukubani? UJesu. So bengifuna uNkulunkulu kufanele ngebani? UJesu. Ezindaba. uJesu igama lakhe silinikiwe. Ukuba lisebenzela uNkulunkulu. So uNkulunkulu ugcwaliswe uJesu. Ingabe sithi uJesu inkosi nomsindisi. Ngokuba uNkulunkulu ukuze afike kubantu wasebenzisa igama elithi Jesu. Liyafunga lagama ekufeni nje ngenxa yamandla kaNkulunkulu.
ayekulona. uJesu wavuswa uNkulunkulu ethuneni, engasamvusi ngokwenyama siphinde simazi, usemvusa ngobuNkulunkulu, umvusa ngomoya, umvusa ngenkazimulo. Ethuneni wavuswa inyama nayo wayikhazimulisa. Ingakho ingatholakalanga inyama kaJesu ethuneni. Ingakho uJesu engazange sakubona ukuba kuvukanga le nyama leni yaziyo. uNkulunkulu wamkhazimulisa ngamandla akhe. Ensure futhi iBhayibheli ukuthi uma sikholwa nathi siyovuswa njengayo Jesu. Ezolona manje ungahamba ethuneni ubone inyama. Yepha umphefumulo wakho uma uphile intando kaNkulunkulu uphinde uhlangane noNkulunkulu futhi ngaye uJesu. Ngoba uJesu unqobe lento thina singakwazi ukuyinqoba. Lifanele uwundlu elisikhathiweyo ukwamukela amandla nengcebo. Lifanele ukwamukela wena namandla osingenawo mina nawe ngaphandle kwaJesu. Amandla nengcebo yini enye? Ukwamukela amandla nengcebo nokuhlakanipha nokunqoba nodumo nenkazimulo nesibusiso. Lezi ndaba izinto lezi thina esingeke sikwazi ukuzithola ngaphandle kwaJesu. Anginandaba ukuthi ucabangani umzizwa kanjani. uJesu nje ukhiye ukuthi uyongena le khona uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu ubukuyena. So manje ukuze wena uthi mina nami ngiyafuna ukuphilela uNkulunkulu uthatha uJesu. Nami ngiyafuna nje ukuphila phakathi thatha uJesu. Ngithi nakashembe bathi ushembe unyazi wafela weza emhlabeni ungombela wale emhlabeni uzophela emhlabeni njengawo bonke abaphelele emhlabeni. Yenzame phambi kaNkulunkulu ushembe. uNkulunkulu abantu abayizulula ushembe. Yayongitheni olithumba ngokuhlakanipha nangokuthumba nangenkohliso iyize ngokwemvelo yabantu. Bonke abantu bafuna ukuthi balandelwe, bafuna abantu babona njena abantu befuna udumo. Manje awoze kumina nami ngithi uNkulunkulu ngumprofeti wabantu abamnyama. Ngijime nawe emva kwakhe. Ezo nto le kuba yivele bafuna abantu abanjalo. Sekuyinkolo eyakashembe. Mina uJesu engimkhonzayo angeke wakashembe. Wozana ngaphansi kwenzalo yabantu bakaJuda. Lapha ngikhonza uJesu wamaJuda mina. Ngikhonza uJesu wasezulwini. Oweza ngomfanekiso ngaphansi kwesizwe sasingalo kepha kusho ukuthi ke angimkhonze abe uNkulunkulu wami ngenxa yokuthi umJuda lo. Khonza uNkulunkulu. Konke okudaliwe emhlabeni okwasemhlabeni lapha khona kwasezulwini okuhlukile. Ngikholela imfundiso kaJesu namandla ayekuyena. Angikholelwa ukuthi ungaphansi kwakusiphi isizwe. Angihambi ngobuzo ngihamba ngomoya ngokuba izwe lesethembiso manje kuthiwa iJerusalem elisha. Yenza into leyo ngilangazelela ukubona lelo Jerusalem. Uthini umbhalo? Ngifuna incwadi eseKolose. Angithi uJesu bambulala beke baqedile ngaye. Kepha uJesu wakwazi ukuvuka usuku lesithathu. Kepha kwakumele avuke ngoba uSathane wetshela ukuthi uqedile ngenyama. Ukuthi njengoba uSathane azi ukuthi yonke inyama uyayowisa nje. Uhlulekile kuJesu ethi-ke phendula namanje uzizwe uJesu uthi kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi umuntu ngeke aphile ngesikwa kuphela kepha ngawo wonke amazwi akhulunywa kaNkulunkulu. Athi uSathane-ke okay ziwiselana ngoba kubhaliwe futhi eBhayibhelini lakho lelo khuluma ngalo ukuthi uma uzwisa uNkulunkulu uzothumela izingilosi ukuba zinqake. Ngeke aze avumele ukuthi wena uqhuzu kuwe. Athi uJesu ubhaliwe. Athi uNkulunkulu angimlindi. Aphinde uSathane amthande ambeke entabeni amkhombisa ubuhle bezo. Athi uma ungazuguqe lezi zinto zonke eziphathiswe mina nami ngiyakunika. Athi uJesu mina angiguqi phansi ngiguqela uSathane. Ngiguqela uNkulunkulu kuphela uyena kuphela ngiyakumkhonza. Wasehamba uSathane ephucekile ngoba uNkulunkulu uSathane uJesu akayizanga intando yakhe. Noma ifuna nje indlela uSathane. Ngabapriest abakhulu ngabaFarisi nabaSadusi. Lo befuna emsebenzisa bona. Lo muntu lo Francis lesimmangalelile ngeke lo muntu lo ugcine enqobe yena. So uSathane wazi ukuthi bese bemmangalela uJesu ngenxa yokuthi Judas Iscariot owasetshenziswa uSathane. Bonke abantu abazama ukulwa noJesu babesetshenziswa bani? Ezindaba. Mawulwa neBhayibheli ulwa noNkulunkulu. Kuba izwi lakhe leli. iBhayibheli lelo uNkulunkulu kepha phakathi uvele izwi lakhe. Ngokuba kuhlala kuye. Igama elithi iBhayibheli likhuluma ngomqulu wencwadi ehlanganise izincwadi ezahlukene. Ingakho kuthiwa it's a bibliography. Kwangelona ukuthi kuthiwa iBhayibheli ngoba kuthiwa le ncwadi uNkulunkulu waqamba ukuthi iBhayibheli. Le phakathi kuthiwa imibhalo engcwele. Incwadi yemibhalo engcwele. Yini imibhalo engcwele? Ukuba ivela kuNkulunkulu. So iBhayibheli nje sekuyigama ngoba kwaqhamuka uMose waba nomqulu wakhe. Waqhamuka uJoshua waba nomqulu wakhe.
Weza abahluleli, baba nomkhulu wabo, weza uSamuel, weza uRuth, weza izindaba. Asenithi bheka ngiyeza emqulwini wencwadi. Uza emqulwini wencwadi. Kulotshiwe ngami ukuba ngiyenze uNkulunkulu intando yakho. Izindaba uJesu uze uzogcwalisa le ncwadi esihluleke ukuyigcwalisa thina. Siloko sibholoza la siloko sizoma uzubani into engathi shuka ngathi izinto zibavumela ukudla. Izindaba iBhayibheli nje isiphiwo esivela phezulu. Njengoba sesithi iBhayibheli sikhuluma ukuthi imbhalo. Akazi uNkulunkulu ayicaba ukuthi imbhalo engcwele. Iloluza le iBhayibheli. Igama lasemhlabeni kepha lona nje linemibhalo enjani engcwele. Bekuthiwa holy scriptures khuluma ukuthi imbhalo engcwele. Imbhalo engcwele. iBhayibheli sekuyigama esisebenzisayo ukuze sikwazi ukuxhumana. Ziningi izincwadi ezinaqala ukuthi iBhayibheli. Kepha le incwadi engcwele inembhalo engcwele. So, beningi ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Uphelele engcweleni. Ligcwalisiwe kuye. Naye futhi uma sikholelwa kukho konke afundisa thina, siphelelisiwe kuyena. Yena oyinhloko. Yena uyena ophethe. Yemibuso yonke. Uphethe yonke into ekhona emhlabeni. Enasokela futhi kuye. Kubuye futhi silahle zonke izinto sabasobala sesivumelwane sokuthi solalela yena kuphela. Ngokusoka okungenziwanga ngezandla. Asasokiwe ngokwenyama, sesisokwe ngokwenhliziyo ukuthi inhliziyo yakho ilahle kubi, ishiye yena kuphela. Ngokukhumula umzimba wenyama. Ilahle isono. Ngokusoka kukaKristu. Ivume ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Nimbele kanye naye. Ngakho-ke sesilahliwe thina abantu benyama. Silahliwe, umuntu wenyama uyalahla. Bese kuvuswe umuntu kamoya ngoba lowo ngithi-ke ngikuvezele. Lowo ukholwa kuJesu. Ukholwa ukuthi uJesu wavuka ekufeni. So lo kuvuka kwaJesu ekufeni uvuke ngenxa yokuthi unqobe ukufa kwenyama. Inyama yabulawa yafaka ethuneni. Kepha kwavuswa uJesu ngokomoya. So nawe uma ukuthi uyakholwa kuJesu ngokwenyama uyafa. Bese kuvuse umuntu okholwa yilo muntu owavuka ethuneni. Nimbele kanye naye. Simbele kanye naye ngoba sonke lesikhathi ngithatha mina. Ngithi woza ukuthi wena sewufuna ukuphenduka, sewufuna ukuphilela uJesu. Ngithi ngene emanzini. Ngithi mhlenge zonke ngiyakubhabhathisa egameni likaJesu Kristu ukuthi uwonalohlobo phakathi kwamanzi ngivuse. Ukwenza lokho uphawu lokuthi wena uyavuma ukuthi manje uJesu wafa wavuka. Lo muntu lonke mgqiba lo umdala. Sekuvuka lo omusha. Uphawu lo lokuthi uzophila impilo yomngcwele. Ngiqinisile ngithi uma umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya. Angengene embusweni kaNkulunkulu. Ungazalwa ngamanzi kepha ungazalwa ngomoya kefana. Lokho kuzelwe inyama kuyinyama. Ngoba wonke umuntu ozalwa kabusha kufuneka aqale adlule kwena yonke imithetho eyenziwe uNkulunkulu. Nalokho kuzelwe ngumoya ungumoya. uJesu wangena emanzini wabhabhatisa. Lithi iBhayibheli wathi sevuka ngaphansi kwamanzi wavuleka amazulu. Kwehla umoya njengesipho sethu wazohlala kuyena. So understand ukuthi wonke umuntu othi uza kuJesu uzakuba nawo usekholwa imibhalo. Uze kubani kuJesu. Baningi incwadi esikholwa. Simbele kanye naye. So uma ke ubhabhatiswa uyagcitshwa umuntu wesono kuvuka umuntu omusha. Okungawo futhi navuswa kanye naye. Ngakho futhi ubhabhatiswa sivuswa ngakho ukukholwa kwethu ngamandla kaNkulunkulu. So umuntu omusha imanje lozothi iBhayibheli beyithi ungalingi ukuqamba amanga. Usawaqamba amanga. Ngoba usuvuswa uJesu azangazama ngalele uSathane ngenxa azangaza waqamba amanga. Wena uma uqamba amanga ufeka wena uyamangaleleka wena. Uyamangaleleka ngenxa ungezwa. uNkulunkulu akamfundi umuntu ongezwa. Akanandaba ukuthi wena unikela kamalini esontweni. Unewona ukuthi uNkulunkulu ubusisile ukuhamba ngemoto. Lesono lesokuthi uyisidakwa, uqhatha abantu, uyisifebe, uyisiphingi, ujayisa ngomzimba wakho. Unesono. Lo hlelo bakho unesono. Fanele nami-ke ebenifile ngeziphambeko besife ngokona nakungokosoki kwenyama yenu lokungezwa kwenyama wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye. So ngale sikhathi bemholela lapha esiphambanweni uhamba nokufa abantu bawubulala nazo njengoba ngibamangalela. Mesithini incwadi
esithethelela zonke izono zethu, bese ke siphambane sebembeke lapha ekuthini baba bathethelele abakwazi abakwenzayo, esihlangulwa encwadini yecala lethu, bese sikhishwa kule kufa kwenyama nesono bese siyiso ngenxa yakho Jesu uzofela thina kahle uzokwenza isibonelo ukuthi uma ukholwa kuNkulunkulu, uma uyenza into kaNkulunkulu, uma ulalela noma kuthiwa uyafa ngeke ukufa kukunqobe. Yayizwa loo nto leyo bese thini emelana nathi ngemiyalo yayo, yes, wayisusa ngokuyibethela esiphambanweni. So yonke lento ethiwa umuntu ubebanjwe ephinga efeba ethakatha isitabani mbulaleni, uyasho ukuthi khona abantu abakwenzayo yebo, khona abantu abanengiswa lapha bengazange ngibone. So ngomunye wabo mina ongonaka manje ngifuna uzongcwalisela-ke manje ukuthi le nto le ebenginike yona lithi isebenziseni ukwahlulela abantu abayizoni, nina seniyisebenzisa ngendlela enjani ingafanele. Ingakho ethi wayithela ngehlazo esiphambanweni Ebaphuca ababusi, ephutha abaningi ababusi, so nabantu ababusa emhlabeni nje obabona nje singasenawo amakhosi emhlabeni. Mina ngifuna ngaphansi kwenkosi emhlabeni ngoba iyodwa inkosi yami enqoba ukufa, lamakhosi asemhlabeni ahluleka ukunqoba ukufa. So bambulala nje ngozunge bembekela uGibe uJesu ngamanga, wabanqoba ngaloyo ndlela kuJesu ukuthi akhombise ukuthi ngomthetho enginike wona ngizoniphuca ngoba niyahluleka ukuthi ukusebenzisa ngendlela efanele. Mina inkosi vele yayinike ini lo mthetho sengiyaniphuca manje. Akusekho umuntu ozobulala omunye umuntu emhlabeni, akasekho umuntu ozokwahlulela omunye umuntu emhlabeni afanele ukufa, ngoba nonke nifanele ukufa, kepha ngenxa yami nizokusindiswa uma nikholwa yimi. Nonke into engiyishoyo niyenza niyakuthola ukuphila njengoba nami ngizothatha ukuphila. Wabathela amakhosi asemhlabeni nababusi basemhlabeni ngehlazo, ebaphucile ababusi nabanamandla izikhali, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso. Yayizindaba isiphambano wabanqoba ngaso, wavuka ekufeni emva kokuthi ebetheke. Ukufa kwakhe kwakuyihlazo kepha kwaba ngamandla ukuthi kusindiswe abantu abaningi. Ngithi mina-ke ngeke uzume phambi kaNkulunkulu ngesono ungalaleli, ngeke uze ume phambi kaNkulunkulu. uJesu wadabula iveyili sengena ngaye, ufuna ukuza kuNkulunkulu athi uJesu ayikho enye indlela, ngiyindlela neqiniso lokuphila, usho njalo. Akekho oza kuBaba ngaphandle kwami, usho njalo. Yilokho ubone mina ubona uBaba ngokuba mina noBaba simunye, usho njalo. Uma ukuthi ufuna uJesu, izwa izwi ulenze. Ungazwa mina izwi libhalwe phansi. Yonke into engikhulume ngayo ayivulanga ezinye izincwadi uyithola la. Mzukwane wazinika ithuba ukuthi ufuna ukwazi uNkulunkulu, uyofica yonke into engiyikhulumayo nake ngayikhuluma ibhalwe la phansi. uNkulunkulu lento wafika wayishaya le ngesipikile kumina, wayifaka njengengubo, wangiphusayo njengamanje. So ngiyayiphefumula, ngiyaphila, hayi ngoba ngiyingcono nabanye abantu, ngoba yini ngithe uNkulunkulu intando yakho mayenzeke phezu kwami. Ngiyavuma ngoba ayikho enye into engiyiphilela. Ngikuzamile ngoba usatshela umkhumbuze emuva, uyakhumbula usamodela bonke abantu babegcwele ngawe, uphethe isitayela, ayikho indawo ongayihambi. Uyakhumbula ukuthi wena ngabe manje wena uyi-celebrate kuphi khona, bese kungisiza ngani. Izinto zasemhlabeni lezo zijabulisa inyama. Uthi uNkulunkulu nginecebo ngawe uma nje uzokhazimulisa mina ngiyokhazimulisa. Kusho yena uthini uPethu? Phendukani, uPethu masiphenduke, yiloyo naloyo abhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela Khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oNgcwele ngokuba isithembiso ngesendo esabantwana benu esabo bonke abakholwa. bonke. Inkosi uNkulunkulu wethu ekwabisa Wabayala ngamanye amazwi amaningi, wabayala wathi zisindiseni wafakaza nangamanye amazwi amaningi obayala wathini, zisindiseni kulesizukulwane esiphambili. balekele isono, ulalele uNkulunkulu uphile. uNkulunkulu osithandileyo wazi wathumela ngendodana yakhe yona yodwa ukuba yilowo nalowo okulayo athole ukuphila phakathi kuwena. Yesu Kristu inkosi. Uma ufuna ukubhaphathizwa, ufuna imibuzo, le namba lo ebonayo la ihlalele wena. Le email address noma uzwile eqala inkonzo, inamba le email address ihlalele wena. uNkulunkulu akwenzela umusa uzufinyelela emlazweni iqiniso, ubhaphathizwe egameni likaJesu Kristu. Uyakusithinta uma ukhona okudingayo phathela ukubhaphathizwa noma ukubuza imibuzo. Jesu Kristu inkosi. Baba uNkulunkulu onamandla, namanje intando yakho mayenziwe. Siphe Baba umoya weqiniso, siphe uNkulunkulu
umoya wokuthobeka. Sihlale ezwini lakho siphilele wena. Siphile ngamandla akho senze lokho okufunwa nguwe. Namanje Baba lokhu okwenzakalayo makukhazimulise wena. Siyabonga Baba ukuthi wena usivusile ekuseni namanje Baba uNkulunkulu namanje sinempahla zokugqoka sinosuku. Uma intando yakho ivuma Baba, izwi lakho lisivumele ukuthi senze lokho ekumele sikwenze siyakwenza. Siyacela uNkulunkulu namanje ukuthi usithwale kuze kube phakade.